Naze nabahle, ake niphi ihlombe nje liyisimangaliso. Ha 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 ha, angaze ngibone nje asinde amawifi imvula yangana. Ayasinda, ngiyakhumbula phela ngonyaka ohlelo kwase kuyileli nje. Nasinda bakithi, siyabonga imvula, sibonga umdalo wezulu nomhlaba wahlonipha, wasipha lobu buhle obungaka, izulu lasithanda. Ake niphi ihlombe mani bakithi, awusuka eliningi kanjani. Awuboni ke uyanibingelela umakade ezithutha ngoba ziyetela ukebekebhula omayike basale bethunga benenqolomene beguza bethi gcwele kukhweba gcwele amahlaza. Uthobiza kuqoma qede bashingo onimiyeke mama iqomela thina ngoninga nawe wayiqomela nje. Mina ngikuze funa ngesicebethe esinye funa ngamasakaze ekhothoza zilandele sehlobo adlula njengenalithi. Umfo kaNgobe. Phuma lapha olekethwana ngoma lapha engafule khona inkani phansi odwaleni. Inkosi engiyakhela inkosi ubhekile phuma inyava kaBhonga kaBhebha amaphitha kasojisa kaJama kandaba kaphona amageba. KaZulu kamalandela ngona inkomo zomfazela umzulu adidebile esinye samasosha esinye samagubugedlela usibindi gidi usibindi simnyama sonke nenyongo singqongqo imkhonto yayibangilile ibanginyembezi. Umnumzane wehlabanelayo enganabanye abanomzana abasaba ukushaqisha emkhabeni ugxamalaza phuma ibheka ngaphansi ngaphezulu. Mjaheni masosha mjaheni magubugedlela kandaba wayengasinakuphokonolela ukuboya kophuka wayewupheka sandlwane. Sibhamu sahla umlungu sahla ingwenya nganolele ubhuti sabalungu mntakandaba kanolele bengasathanda ukubhukuda. Umuhle enguyazana yedwa kanolele lwalala usuthu lungayidlanga. Mntakandaba ugwaza iduna kwazondela enye iduna nibabi baduna kwaZulu ngokuzondelana. Ungijulela abantu njengonyezi ngoba ujulela umsushana kwabasemdletsheni qede yasuka kwaNdulu. Inkosi ayiqedwa ndaba ezitha nohlanga. Hayi umshu, bafowethu lalelani ke kuzoba mnandi kakhulu nganza kwethu. Hey, ngibona ngathi umcimbi usemaphethelweni manje. Umcimbi usemaphethelweni nganza kwethu ngenxa yesikhathi impela, hayi ngathi sibheke ngakhona isikhathi ebesimisiwe nkosi yami. Siyacela nje mase sisuka la siphethe sonke ukuze kube mnandi. Ithi inkandla lapha ngisho ukuthi sifikile. Ithi inkandla wengobe sesikhona. Bathi khona ubavava lapho mfowasikhakhane batshona lapho sesikhona sinkandla amahlathi amnyama. Kwaze konakala. Ngicela ukuthi umenzi abuye siyeje azokwemukela umklomelo wakhe umenzi akabuye ngoba naye unokuthiza kuhlomlile. Ugogo Thungayo azokwemukela umklomelo wakhe. Hawu waphuma phansi dade yini? Uhamba ungaphansi umenzi akagaliwe. Hawu uma phansi udade ngoba phela udade intombi yabo nje wena. Sebethi sandla siyagezana, sekubongo kubongo kuthiwe mntanami kusekhaya la, awuyeki kusekhaya la, awuyeki noma uhambi zodala ilanga salelwe kanini ekanini ukhosamela abanye abafana wozuna ihangile thabanafana ukufuse ngufuse ngikefe yeyiyeke leyo ndaba Bafowethu liwethu mfanana lolo phansi kwesekazi mahlahla la ngibuya khona. Ngithi nje ake ngibonge kubo bonke abangivotelile. Bese kuthi zonke insizwa kade sinazo lapha kumncintiswano. Ngithi bafowethu nakubo futhi kuzokwenzeka. Njengoba kukhona wini la kusho ukuthi khona sexabene nomunye. Umezwa kade nginaye lapha ngaphandle sihleka kukuhle. Kade sinaye lapha eHawick washo naye wathi ngakuhlula ngonyaka odlule ngakuhlula ngawuthatha 50K uyabona. So lento lena ayisho ukuthi kunengxabano phakathi kwethu, futhi mina ngeke ngixabane noMenzi, ngeke uMenzi exabane nami futhi engikwaziyo. Uyabona, uMenzi uyacula, siyakwazi lokho akithi. uMenzi ube ne-best album unyaka odlule, siyakwazi lokho akithi. So lokho kusho ukuthi mina angeke ngize ngimdlele uMenzi umona. Yabo, so injalo bafethu. Hamashiwele le shiwele hamashiwele le hamashiwele le hey umthwalo wa Ye bashana nsena malumena, ye mo malume, ye bashana nsena malumena, ye mo malume, ngimdala bafana, ngimdala ngehlula abadala. Yebo malume yini, awuphekiphi inkunzi esibayeni sayo, ihaphama ngami. Yebo malume, ngithi nganayo ubaba wengane ingane nobaba wayo. Ngithi nganayo ubaba wengane ingane nobaba wayo. Bafowethu, bodadewethu, nani bobhuti abadala bakhona la. Cha, akukho ngiphelelwa amazwi okubonga. Ngiphelelwa amazwi okubonga. Ngangayitshela ukuthi empilweni yami ngiyoke ngibe nanayo imoto. Engakusho nje bafowethu ukuthi ngithanda kakhulu. Insizwa ngiyikhonzile zonke. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Engathi lokho enikwenzile ningaphinde nikwenze futhi nakwabanye. I-mother of all iyabuya futhi ngonyaka ozayo, izophinda futhi iwinise omunye umculi. Ngiyafisa ukuthi engathi ingawinisa, engathi ningavotela omunye umculi engeke ngize ngimusho njengamanje niyamazi nina ngithi. Ya, nithubani, nithubani, anisho phezulu, nithubani. Kunjalo bafowethu. Okay, ngizocela ukwamukela ubaba ongizalayo uMamhlongo. Ngizala kwaMhlongo mina, nobaba uNala, beze ngapha. Ngizocela nje, ngizocela angazi noma bakhona ngaseduze. Sanibona bafowethu, niyaphila. Ulinda wakaZulu bafowethu. Cha, nangu baba kaLimisi bafowethu noma kaLimithi. Lento asiqondile ukukhambisa ngabazali, kodwa umzali mayesaphila kunento kangaka enzela yena umzali, uba nenze uLimithi, nenze umzali esaphila. Kuyaphoqa ukuthi nimbone uma kaLimithi esaphila noma kaLimithi besaphila ukuthi into eniyenzayo iye ehlathini bafowethu angithi. Lapha komama. Sanibonani. Ndiyaphila kodwa. Cha, nami ngizokwanda ngamaningi bakwethu. Ngithi angisukume nokuzibongela enikwenze kumntanami. Ngithi ngiyanibonga nonke bakwethu abamvotelile, ngithi ngiyabonga. Niqhubeke njengoba eshilo naye ukuthi niqhubeke nikwenze nakwabanye. Siyabonga kakhulu umphakathi ukuthi nivotelele ngane. Nami ngangakwazi lokhu, kuyangimangaza, ngiphelelwa amazwi okubonga. Into engangayazi le ngane incane kabi bakwethu, kodwa into eyenzayo nami iyangimangaza. Ngiyabonga kakhulu. Nangu-ke nomama wasekhaya, uye lona-ke isithole sakamhlongo lesi esizala lengane, yiso-ke lesi-ke enisibonayo namhlanje. Sanibona. Uye kumakalimishi lona amamhlongo. Ngithi angidlulisa ukubonga nami. Mina ngumuntu onamahloni kahle kahle, iyabo nje lento eyenzakalayo ingaphezu kwami. Kodwa ngicela ukubonga-ke kwabayivotelela umntanami ukuthi nakwabanye bekwenze ngonyaka ozayo nakubo kube njeni. Angikwazi ukuqiqiza Nkosi yami. Siyabonga, yazi yayinhle injomane kaMkhaphi. Eyaduka iminyakanyaka kwathiwa lesele yatholakala. Khulamini. Sicela ukubonga kakhulu kubhuti, sondela bhuti. UThamsanqa Miya weNtwebo Arts. Akusisi isithombe le uyidwebile. Wathi uzohlobisa ngayo, ufuna kwanala babe nje ne mother of all odongweni. Baze bangayikhohlwa. Nansi mama ivela kunangu bhuti. Siyabonga kakhulu. DJ uzodlala ingoma sesiyobona ikhwanta. Siyabonga DJ. Ngaphandle kokumosha isikhathi sizocela i-owner lethu elishasha umacekeceke we-owner. Livula iribhini lana. Futhi usezoba ushameni lo ngiyambona. Uzoba ushameni efika nje. Woza nengoma DJ, woza nengoma DJ. Mnikeni into zakhe. Vula, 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 vula. Qhumisana umkikizo lapho, qhumisana umkikizo lapho, qhumisana umkikizo lapho. Qhumisana umkikizo lapho. Kanti wayivula kanjani ifortune? Qabula le. Ikhokhomela yethu. Khuphuka khokhomeloni. Hayi khokhomeloni. Ugibele ngani lapho? Ugibele ngani? Ah, si. Yazi ngiyakutshela ngikubeka.